Kalindi. Yini? Ngalokhu la. Hlala phansi. Sekwenze njani? Kalindi. Indodakazi yami ikwenzeni kahle hle? Likuphi iphutha lakhe kuwe? Ukwenzeleni lokhu manje? Uthukuthela ngini manje? Uthukuthelela kimi phela. Ufuna ukujezisa umuntu ujezisa mina. Kodwa ulila kungani umthukuthelele kangaka? Kanti ufuna ukumshadisa kuSalunge. Umdala kangakanani nje uSalunge? Bese ulila yena uma sibashadisa bobabili phela impilo yakhe yena iyamosheka, uyakwazi futhi lokho. Cabangela ikusasa lakhe Kalindi, ngiyacela. Kalindi Shona. Indodakazi yethu isiqaleyiso ingithi. Usaphenduka umthwalo wami. Ngikulungele vele ukuthi ngimshadise nomunye umuntu. Yakalala ngane ihambe, isiyela ikhanga ukuthula. Ngiyabona ukhathazeke wena. Kodwa mina ke ngiyakhathazeka ngomndeni wami. Uyakuzwa kodwa lokho engishoyo? Sinesikweletu sa 2.5 million okumele sisikhokhe insuku ezo10. Ucabangani vele? Nguye phela indodakazi yakho? Hayi awunayo enye indodakazi, uRivati yena impilo yakhe ihlelekile nje kanye nekusasa liqhakazile. Uzokuphatha kanjani konke lokho? Sokwenza njani ngalesi sikweletu? Uyazi masihluleka ukukhokha la lo muzi wonke uyahamba. Uyabona konke lokho? Kwamanga nje. Kubuka kukuhle ngaphandle, kodwa ngaphakathi kufana nse nawe. Kunzimalanga nje yesekeni uqobolwana. USalunge lokhuluma ngaye unemali. Wena nje uzibonela ubudala kuye. Lapha la ekhaya silwela ukudla nje insuku zonke. Makumele siphile ngendlala la, lokho kuzoba nzima kakhulu ngoba ngeke uyazi into umuntu akumele bekezelele. Into kumele yenzeke ulila kumele edle kahle la ekhaya. Ilokho phela manje okudingakalayo. Yini ngempela idingayo? Sukuma. Sinesikweletu esikhulu sika 2.5 million. Uzosikhokha kanjani insuku eziyishumi? Unayo imali? Ngithi uma unayo imali, ilethela kimi ngeke ungizwe ngithi vukuwe. Uma ukuthi akunjalo ke, ngicela ungiyeke ngihambe ngiyishadisa indodakazi yami kunokuthi ihlale ibolele kulendlu. Nandabani vele? Akekho vele ongilalelayo la endlini. Isiphetho sami nje sihle. Yingakho nje ngibhekene nalokho. Labantu kungani kanti bengaqonde ngifuna ukusho? Uyazi kungani ngihlale ngonile kubo? Iyona ndlela niphila ngayo emgwaqeni, iyona ndlela ngiphila ngayo. Kodwa soyithola kanjani nemali? Kungani angaqonda ukuthi sosikhokha kanjani lesi sikweletu? Siphila impilo ebhedayo. Akukho kuhamba kahle. Akukho. Jaw. Itafula ligcwele udot wodwa manje. Awuhlambululeke. Mseshu Vikrant. Ngabe khona yesokwenzile ngesikhalazo sababa AJ. Ukhuluma nomseshi impela ke manje. Sukuma. Ngizoma ngiqonda kodwa umbuzo wami usamile. Ngabe khona sokwenzile ngesikhalazo sababa AJ na? Cha. Futhi ngeke ngize ngiyenze leyo. Uzokwenzani ngalokho?
Inkosi yami ngimtshelile ukuthi mengayilungisi lento ke uzosibambela ngoba manje angazi. Inkosi yami uAJ ke izosibambela yona mathupha. Ini? Ngiyesaba ke manje. Lalela yeke uAJ yenze yonke into ayifunayo. Kanti ke mina uVikrant angesabi umuntu. Inkosi yami uAJ ngeke izingcekele phansi. Ngiyazi ukhathalela umndeni wami ngaphezulu kokuba ngukhathalele mina. Le stage samaphoyisa sizithola njalo izikhalo ezinje. Futhi ke zihlalela khona lapha. Ilokho kuzenza kulesikhala sika AJ. Siyezwana? Mseshi. Awazi amandla inkosi yami uAJ ngiyakutshela. Kanti wena wazi kahle kamanza lo mfaniswano. Lo mfaniswano wethu baba. Ngikhuluma iqiniso lodwa la baba. Awuphikisani nakancane nathi. Ngempela? Uzongifundisa wena. Ngizokushaya ngikubhaqabule ngesinye isibhaxo sinzima kabi uzothula kumanje. Izwi lami lizonyamalala. Uzokwenze njani ngoAJ inkosi yami? Nkosi yami mawusukela indoda emsulwa nje. uAJ uzokuphuca lo mfaniswano ogqokile. Emaphusheni akho. Lento isho ngeke iziyenzeke. Ngoba ngiyabona ukuthi ukhuluma ulambethe. Lesikhala sizodlala nawe ke namhlanje. Kulungileke sungahamba. Bese uzomtshela ukuthini konje umphathi wakho? Kumele umise isinqumo esinzulu. Umisele la khanda licaphayo. Umzuzu wodwa. Kungani uAJ yenza yonke lemizamo ngenxa lesidwedwe? Esiuravati ngenxa yakhe nje kuphela. Yazi uAJ indoda emezwini layo. Umhlaba wonke uyayazi lento nawe futhi uyayazi lento engiyishoyo. Ngiyabonga Sharo. Usungahamba. Yebo nkosi yami. Uzosikhokhela lesenzo Vikrant. Ngizoqinisekisa ukuthi uyakhumbula. Lesi sigwebo sempilo yakho yonke. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.